Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sibuyile futhi nansi episode yakho yohlelo elithandayo. Silibizwa ngokuthi uStar Wami. Right here on a favorite channel Umjolo Show. As per norm, gama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing la eMzansi. Uyazi ukuthi meke savela nje kwi-screen sakho, we all about indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Sekuba kuwena ukuthi ufuna ukuza la kuStar Wami noma uyakusilungisa umjolo. Uma ufuna ukuba ingxenye lula kakhulu okwenza uyasi-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Yona email address leyo oyisebenza ungakhohlwa-ke subscribe, ulike, phinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nasey'nkundleni zokuxhumana sikhona ku-Facebook Umjolo, UMJOLO. Yona-ke i-official page yethu leyo ongakwazi ukuthi uyilandele khona uzobona ezinye zey'qephu esiyikhiphayo la ukuthi-ke zisuke zihamba kanjani before wena uzithole. Celeni kwami khona umfowethu ekunaye sokhuluma naye ukuthola nje ukuthi yini imbeka la nanokuthi ihamba kanjani indaba yakho. Uyalazi kudaba ukuthi uStar Wami it's all about ukuveza nalo munye umuntu ofihlekile noma nale enye into efihlekile basiyithathe siyibeke obani. Mntaka baba. Ngiyaphileka mfethu. Okahle qhawe. Hayi, mfethu ukukhala kusiza. Nginobaba mfethu namhlanje. Oh, igama nguSibusiso wakwaNdlovu. Sibusiso. Gatsheni. Gatsheni. Mfethu siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe. Ngiyazi ukuthi akumnandanga. Because abantu abafika la ekhaya mfethu bezokhuluma kusuke kungekho mnandi. Yini ekubeka lana mfethu? Lesho liphinde futhi. Udaba engize ngalo lijule kakhulu mfethu. Showcase. uSibusiso Ndlovu usuke eMaritzburg. Mgungundlovu kaNdongazibovu. Sure. Le ndaweni yangaphezulu eTafuleni. Udaba engize ngalo lana kunentokazi igama layo Anele. uAnele intokazi ebesithandana nayo phambilini. Sure. uAnele sisuke endaweni eyodwa esigodini esisodwa. Besithandana nale ntokazi mfethu. Sure. Uyabona mfethu umjolo wethu bengathi ngiyaqala ukujola futhi ngiyagcina. Bekuthi nje mfethu uma ngithi mhlambe ngimbona kubo uyayibona leyo nto. Wayenendlu eseceleni yabo bese kube indlu enkulu. Ngangithi nje mangizombona mfethu ngijikijela itshe phezulu kwendlu wayeseyazi ukuthi sekufike mina. Nasesikoleni futhi besithandana nje kamnandi mfethu sihambe sibambene ngezandla sebeyazi nje ukuthi yabo umuntu wakhe qondene umaqondane. Sure. Mfethu until ke kuze kufike phela igemegeme zempilo uyazi-ke nawe ukuthi izinto ezinhle isikhathi esiningi azilast mfethu kunzima. Mfethu kithola-ke manje la uAnele kunesoka lakhe-ke manje elisha yabo. Mina noAnele sahlukana kudala wayilona lesoka lakhe lingakafiki nje sahlukana nje kudala. Manje inkinga leli soka lakhe mina nalo yabo masihlangana. Sure. Kuba ukufihlelana inzipho kuba ukushayana nje mfowethu yabo. So mina kahle leyo nto angisayithandi ngoba sengaphuma kuAnele yabo. Ngiyacabanga nawe nje mfethu wena ngeke uze ulibele enjoy ukulwela intombazane ekubeni ingasenzeki lutho phakathi kwenu yabo. So manje into eyenzakalayo ngoba ngizila kahle ngifuna ukuthi ngenze i-call yabo. Ngimfonele yena igama lalombhemu uSihle wakaManqele. Ngimfonele uSihle ngimxhumanise naye mina uSihle uAnele sibe kwi-call eyodwa yabo ukuze ngilidalule kahle lo daba. Ngimtshele nje ukuthi kahle mina nentombi yakhe asisathandani. Ngoba ngiyabona ukuthi mangase kuthiwa ngiyamtshela nje kanje ngeke angi-understand. Nalokho uzofuna siphinde sifihlelane inzipho yabo. So ngiyacabanga ukuthi ngoba ngila kuzoba lula ukuthi understand. Sure. Yabo. Okay. Ngiyaxolisa nje mfethu ukungena emlonyeni but ngiyazi ukuthi uAnele nithandane naye isikhathi esiningi nisasebancane nafunda isikole nahlukana. Kusho ukuthi wena ngamanye amazwi uthi uAnele umuntu wakho wasesikoleni uthe sewuqeda isikole wamuvela ngapha eThekwini nahlukana. Sahlukana cause uyayibona nawe ukuthi makade nikhule nithandana ukuthi mase seqedwe isikole kube khona ukuhlukana phela ngoba ngesimo sokuqhelelana yabo. Sahlukana nje ndisesiside nje isikhathi mina noAnele sahlukana futhi nami sesiside isikhathi ngahamba eMaritzburg. Ngiyacabanga iphelile iminyaka emibili manje. Ngiyacabanga. So ufika ngokuvakasha. Ngifika ngokuvakasha. So mina abufike ngokuvakasha ilana ke
ufike uthole khona kube khona amaqembu. yabona ke manje imbangela yempela ukuthi ngizela umfowethu i-out yami isesibhedlela manje Sure. isesibhedlela umfowethu manje kube khona ukuhixihixana yabo Sure. bekuthi phela nakhona hayi ukuthi besiqondana naye kuphela usihle sishayana but namaqembu ethu yabo because indaba yaqala naye wafika washaya mina yabo nami ngabona ukuthi no man ngeke ngishawe phela indoda kuvele kuphele kanjalo yabo bangishaya nethimba lakhe nami ngase ngahlanganisa nelami ithimba yabo ngabuya safike sapheya ilokhuzana isibhongo hayathi ukuthula nje leyo ndaba sengezwe manje ukuthi umfowethu usesibhedlela ngesimo salolu daba uyabo So lento iqale kuwinina nobabili enishanayo Iqale but kuyithina kwahamba wabona ukuthi ayingeke uza neteam yakhe nawe aba neteam Ngaba yakhe neyami ula i-team. esekwini manje so yezwa futhi le emakhaya lento sekushawe sekushawe omunye futhi weqembu lami Hey. lento mina bengithi siphelile bengithi nje siphelile lento because mangithola usihle uzwe ngabantu ukuthi mina yabo nale ntombazane sasithandana manje into engixakayo ukuthi yini enga-understand kahle kahle ukuthi asisathandani Okay. Asisathandani. Mhlambe the time when uthandana no Anele kudala usihle wayeke pho umuntu ekhona endaweni noma wengeke uthe efika wathandana noAnele mase wezwe indaba yenu wayitshela ukuthi kushuthi nisathandana. ya usihle kwakuwumuntu wayengekho nje endaweni kodwa uthe mayefika wafika washela kushuthi uAnele bathandana noAnele yabo kushuthi abangani bakhe ngani noma ngizothi abangani bakhe noma ngizothi abafowethu thizini bamtshela bathi le ntombazane othandana nayo ngazi ibithandana nalomjitha noma ithandana nalomjitha kodwa imbangela yokuthi ngithi ithandana nalomjitha ngoba yena umeza kumina uza as umuntu engisathandana naye uAnele mangithi ngiyamchazela ukuthi asisathandani uyala ukhuphula umoya So iyona ke manje ithekeni ithini mhlambe kuyena wena mawukuthi usanayo access yokukhuluma nengane ikithini kuwena iyakutshela ukuthi iyamtshela umjidi ukuthi hayi mfethu asathandani noSibu noma ithi kwayiyona ikhathele lento ikithini ingane mhlambe mawukuthi uyasithola isikhathi sokukhuluma nayo mawukuthi usakhuluma nayo yize sekukudala ngagcina ukukhuluma naye uAnele kodwa uAnele besho mfethu ukuthi uyamtshela ukuthi asisathandani naye yabo Sure. so uthi uAnele uma echaza yena uthi unokufonelwa noma efonelwa abangani bakhe yabo unokuthi phela aphume kwesinye isikhathi ayokhuluma kwenye room ebese ke umfowethu usihle acabanga ukuthi mayingabe ekhuluma nabangani bakhe ukhuluma nami uyayizwa lonto so ngaso sonke isikhathi mayethola ikholo uAnele yena emqondweni wakhe ucabanga ukuthi uAnele ukhuluma nobani nami So wena ufuna ukungitshela ukuthi usihle akakaza kubamba noAnele akakaza kubona noAnele akakaza ukuzwa ukukhuluma noAnele but zonke lezi zinto uyazi assume ukuthi uyamfonela usathandana naye cause yena emqondweni wakhe akaqala ukuthi wathi efika endaweni atshela ukuthi lengane ibibamba nomjidi ekuthiwa uSibu. into engicabangayo na ukuthi into emcikayo ukuthi yabo mangifikile lapha endaweni ukuthi phela ngeke umuntu senihlukene naye senicabene yabo nisakhulumisana Sure. phela mangizofika ngibona abantu engibaziyo ngiyambingelela yabo futhi nakhona kuba ukubingelela ayikho into etheni eqhubekayo esikhulumayo yabo kube ukuphela lapho yabo so yena into engicabanga ukuthi imcika kakhulu ukuthi wayethandana nami so yena namanje ngicabanga ukuthi ucabanga mhlawumbe uAnele mina mhlawumbe ngisafuna uAnele namanje uyayibona leyo nto so noma ngingathini noma ngathi akangiphiwe mina Msalufu ngesimo sokuthi yena noma mhlawumbe ucuka ukuthi ufila ngathi udla insalela zami yayibona leyo nto le angazi So wena ka usamfuni ngempela noAnele right sengaphuma mfowethu sengaphuma ngamukela ukuthi hayi kusho ukuthi ake ngisho nje ukuthi kwakuyinto yobungani ngoba sasafunda isikole kwakuyinto yesikole phela njengomuntu wesilisa empilweni mawusamncane yabo uyajola uthi ke masusuphuma usumdala usuqala yabo usubona abanye abantu abasha yabo ushintsha ne-environment yabo ukulungisa impilo yakho nawe njenge-out So nihlukene noAnele but ama-contact akho nawo nima ngithi cela unginike mhlawumbe sizame ukumthini noma wadelete kwa number yakhe ikhona inamba yakho Anele ikona nje ukuthi asisaxhumani kodwa phela inamba yakhe ikhona nayo inamba yakhe Okay no awungizame ngayo mfethu sibone ukuthi yazi bafethu bayaphilisana eRafa amajita mfethu ngento nje elula mfethu into elula iyona le lapho ngaphezulu alright mfethu showcase sibone ukuthi ke
Kodwa wengakublockanga. Hayi ngeke wayengangiblockanga Kwaba ukuthi ngoba nje. nakhona phela ukuhlukana kwethu akuyona into yabo yimbi kwaba ukuqhelelana nje kwendawo yabo. Sagcina nje kwaba ukuthi asisathandani. Okay, mfethu, ngibambele. Ngiyabonga. Ngifakele lapho, thathe okwakho lapho. Khona sizozwa ukuthi uAnele siyamthola yini sisobabili. Hayi. Sibone ukuthi kuzokwenzeka yini. Yo. Iyarenga impela. Hello, Hayi kunjani mama? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noAnele. Yebo, ukhuluma naye. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubambe i-call yami sisi. Ukhuluma noMatifana, ngikufonela ngila kuMjolo Show. Yebo, ngiyakuzwa. Njengoba ngikhuluma nawe nje ngihleli noSibula wakaNdlovu. Lo wawuthandana naye kudala usafunda isikole, yamkhumbula? Oh, yebo ngiyamkhumbula. So uyangixoxela la inkinga abhekene nayo ukuthi namanje usakulwela kodwa nisathandana. Yebo bhuti wami kunjalo. Yini Yebo ndaba? kunjalo. Kwenziwa yini lokho? Shuthi bengithandana naye, ngangisafunda e-high school, grade 12. So ngathi mangiqeda isikole, ngathola umfana omunye, ngathandana naye. So lo mfana ngithandana naye akangithembi. So ngizathu sokuthi wathola ukuthi kunomfana engangithandana naye manje unokuyitshela ukuthi sisathandana. Uthola ngabantu noma watshelwa wena kwenzakalani? Uthola kanjani ukuthi wakathandana noSibuya? Into ayizwe endaweni ikhulunywa? Yebo njalo into akayizwa ngabantu. Into ayizwa ixoxwa ngabantu nje endaweni. So manje lento ikubekaphi wena? Ngiyeza uSibuya asho ukuthi mengabe njalo labantu bebonana bayalwa sekuze kwangena abanye abantu phakathi because kuyimanje uSibuya uthi kunomngani wakhe osesibhedlela ngenxa yalento le. Ikubekaphi wena izintombazane emphakathini waseMaritzburg? Yabona nje lento bhuti. Sengikhuze kaningi. Mina nje ukubeka ngami ngiyafisa ngabe nje iyaphela ukuthi angazi ukuthi bengingenza kanjani noma ngingenza kanjani ukuze iphele. Manje nje isithunzi sami siyaphela nje. Ngiyahlekwa abantu, ngiyahletshwa abangani, even umndeni uqobo nawo sangithatha serious. Kuthiwa ngilola amadoda, kuthiwa ngisifele. Abasangazi nokuthi ngiyini nezingane uqobo, azingazi nokuthi ngiyini. Usibuya mangimchaze, uSihle mangimchazela akezwa. Akezwa mshini. So okay, ngiyaxolisa ukungena nje endabeni zomjolo wakho. U-happy wini wena njengamanje mhlambe kwi-relationship okuyona njengoba kunezinto ezikanje uhleli ngoba usamthanda uSibuya noma mhlambe sekunezinto eziningi obonayo ukuthi izona ezikubambile uSihle? Angihleli ngoba ngisamthanda uSihle eqinisweni. Eqinisweni into engihlalisile isikhathi izinto esezenzakalile phakathi kwami naye nesikhathi sesidonsile sithandana mina naye. Hayi ngoba ngihleli nje ngoba ngisathanda. Izathu nje sokuthi nje ngingathandi angisekho nje kahle kahle kuyena ngenxa yezinto ezenzakalayo njengamanje. Yini inkinga yakhe mhlambe ngiyaxolisa nje ukungena emlomeni. Yini inkinga yakhe? Umuntu onodlame, umuntu ongakwazi ukukhuluma noma umuntu vele uthandayo ukuthi enze izinto nje budlabha? Umuntu othanda impi. Uthi uyathanda nje ukulwa kungenasidingo and akafuni ukulalela, akafuni ukuzwisisa nomunye umuntu. Uthanda ukwenza izinto ngendlela yakhe. Uthanda ukulwa nje uhlezelwa njena. Noma uzama ukumbonisa akaboniseki. Ngiyacabanga kaningi imbonisa. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe umuntu ozosisiza la ukulungisa lento ngiyeza ukuthi uthakaboniseki, but have you tried ukuhlala naye phansi nizama ukulungisa le nkinga le? Mengabe nizama ukuyilungisa le nkinga le uthini? Uyakutshela ukuthi uzoyeka noma mhlambe akafuni ukukulalela? Akafuni ukungilalela uvela aphuma ahambe. Ngivela ngabe ngisazi noma useyakhona kuyoqhubha lento yakhe yokulwa. Ngivele ngabe ngisa-understand akafuni ukuzwa.
Okay. Sesengiyazi ukuthi mhlambe awungazi ngaleyo ndlela, mhlambe wazi igama. But ngingajabula ukuthi monga mind uzama ukuthi unginikeze inamba yakhe umfowethu because njengamanje kunaye la uSibu ufuna ukuthi iphele lento like okwangempela nami ngiyafuna ukuthi kube into ephelayo le because yabo njengoba inje manje ngeke iziphele kahle and abakhulile basabafana abancane ukuthi bangalokebelwa bebanga izinto zakudala. But angikwazi ukunikeza inamba, angikwazi ngempela ukunikeza inamba. Ngoba ngisho nje labantu balwa njalo la bahlangana khona. And okwesi angikwazi. Manje mase ngizongineza inamba yakhe what if ngimfake enkingeni. Yabo Umhlasela. yabo njengoba nginawe we are a TV show si-production so angeke senze into wrong kusihle but sifuna ukuthi silungise le situation because nawe awuthandi ukuthi mengabe uSibu evakashele ngalapho uzwe kuthiwa ubelwa surely uyazi ukuthi ulwelani noma uzusihle kuthiwa ushaye uSibu uyazi ukuthi ubelelani sikhuluma nawe manje kunomuntu osesibhedlela ngenxa yayo lento le so engikucelayo nje ukuthi ungithembe angiyena umuntu nje but ngiqhamuka kwi-production ezokwazi ukuthi idile ngendlela efanele nale ndaba kaSihle and mewukuthi kumele kungene umthetho ungamane ungene sisi yabo sikhona siwenza ngendlela e-right because nginayo uSibula ngiyambona ukuthi umfana omncane. Mawukuthi kukanjani? Okay. Ngingajabula kakhulu mama cela Nginikeze. Ngingajabula kakhulu sisi mekuwukuthi kanjalo impela cela ungithumelela yona ku WhatsApp kuyona le number engikufonela ngayo ma. Alright ngizokuthumelela njengamanje. Alright ngiyabonga sisi. Right. Yani ishubile mfethu le ndaba yakhe. Hey mfethu. Ishubile mfethu ukuthi manje angisathandi mfethu angisathandi. Yabona nje mfethu phila libhojozi ngendaba nje mfethu. So wena kahle kahle umuntu ongasathandi kuye emakhaya. Umuntu mfethu osejabulela ukuba le eThekwini ngisho nangema New Year's Eve nango Khisimusi. Mfethu ngeke ngisho mfethu ukuthi ngumuntu osejabula. Kona mfethu ku right kona mangingapha eThekwini ngoba kuba khona lokuthule yabo ngiyakwazi ukuthi kuthule ngizipholisele ikhanda lami yabo. But ekujuleni kwenhliziyo ukuya emakhaya ngiyakuthanda. Sure. Ngiyakuthanda ukuya emakhaya. Manje ke ngesimo salezi izinto ezikhona lapha yana yabo. Gcina sekunzima ukuthi uye emakhaya yabo. Ngabe kezwakala kuthiwa mhlambe lezi zimpi ngizibamba phezulu kwento vele engiyenzayo yabo engiyazi. Manje ukuthi ngilwela yabo ipast umuntu engasekho nasebenza engakusebenzelanga mfethu. Ayingisebenzelanga. Yeah ne. Ayingisebenzelanga. Okay nansi number mfethu ngena. Okay. Nansi ngena. Umfoka Manqele la ibhalwe kanjalo impela Sihle Manqele uthi simfonele sizwe ukuthi uzosithatha kanjani ngiyamsaba lo muntu kuthiwa unodlame uRaf ulifakwa lapha. Okay yaringa Yebo sawona. Moja mfethu kuhamba kanjani? Ngiyaphila baba ngenza kuwo. Ngiyaphila mfethu ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show khona indaba engifuna sithi nqamnqam kancane. Uzwa baba. Ngithi ukhuluma noMatifana mfethu ngila kumjolo show khona into engifuna sithi ukuyikhuluma kancane mina nawe. Yini yona lo mjolo show baba ufuna sikhulume ngani? Okay so buye sichaze umjolo show but into engifuna sikhulume ngayo mfethu indaba ethinta wena ethinta uAnele ethinta uSibulo akaNdlovu. Ayi bafa ungichazela ukuthi uSibumo uploy. Usibulo ungathiwa kwabamba intombi yakho uAnele eminyakeni edlule. Ngiyambona lo mfethu yini wenze njani lapho sengazawuvela oma TV yini ukuphi inkinga yakhe vele. Inkinga yakhe mfethu ilento eyenzayo. Yiphi into engenza baba ngicela iphumele okubala amadoda singalokho sidlala amaqashelana sidlala izindlu la. Hayi lo mfana. Mfethu into hayi ukuthi ehlala izindlu. Into eyenzakalayo la ukuthi wena mawubona uSibuni yala. Njengamanje uSibu la eThekwini but umfana wangakaSibu noma oyithimu yaSibu nimshayile nina usesibhedlela njengamanje. So uSibu ufuna ukuthi leyo nto iphele nibe right.
iyo phela mhla kungithola because into yenza nje kufanele ukuthi ungizela amasimba lokho ngiyabona nje ngimbona khona mina naye siyobambana ngempela futhi because ngithatha kancane akangiboni lapha wenzeni kanti usibuka kangaka cha bafika ngixhaphaza lo mfethu wenzeni yini bengashongo izinto abo beno-analyse aqhubeka mina sengifanele ukuthi umuntu oyisilima manje isaqhubeka what do you mean awubabuze bona ukuthi bafike lapho kuwela bafike bachazela siphi isitori babuze usukwenzakalani njengoba ngisuke ngimshayile mihla namalanga yini engisuke ngimshayela yona Sibo mfethu sengiconfused manje wena uthe uhlukene nalengane uba futhi lengane nisaqhubeka nayo Mfowethu iyiphi iphathi ongayizwa lana lengane mina ngisathandana nayo sahlukana kudala ukufika kwakho lapha endaweni wafika mina uAnele sesihlukane kudala naye ngiyakuzwa pho manje masuke nifonelana ebusuku uma uthi ngihleli nawo umfonela ebusuku aphuma engaphandle lonto ichaza ukugcina kona ukujwayeleka lokho Ima-ke singicela ukubuza mfowethu uke wayi-check ifoni yakhe wabona ukuthi ubala suke emfonela ngoba ngiyacabanga ukuthi ubafo wenza iphutha la uma ethi mina naye masifonelana mina kade ngagcina ukukhuluma naye ngize ngiyi-check-e nje ngihlangana nabo phela manje mangizama ukuthi ngiboleke ifoni yakhe uyanqaba yini ekumele ngiyenze mina because ngiyabona cha ngiyaxhaphazeka futhi mina yini eyenza wena bafu ucabanga ukuthi maye ngabe ufonelwa yimina mhlawumbe omunye umfana mhlawumbe umngane wakhe mina kade ngaphuma kuyena inhloboni yomngane lethi nimfonela aphumela ngaphandle endlini imuphi lo mngane onento engake ebalulekile kumele ikhulunywe ayi ngiyacabanga lo mbuzo kuyofanele ukuthi bafo ubuze yena kodwa mina engizama ukukutshela kona njengamanje ukuthi kade ngaphuma kuyena ayisekho mina into engihlanganisa naye wena ufika nje lapha yami nasasihlukane kudala naye and futhi njengoba ngize la ngizozama ukwakha ukuthula phakathi kwami nawe bafo no right ngiyakuzwa bafo ngicela ukubuza ukuthi angibuze yena anisakhulumisani naqala namhlawumbe mina osesenziwe isilima namanje othi kuchazele mntakababa uyabona mina naye sahlukana but asixabananga uma ngimbona ngingamkhulumisa kodwa manje kade sagcina ukukhuluma uyangi-understand into engicela ungenzele yona ngicela ukuthi ungenele ungibhekele efonini yakhe ubheke ukuthi ngagcina nini ukumfonela ubheke oWhatsApp bakhe ubheke yonke into yakhe ukuthi uyangithola yini ngagcina nini ukukhuluma naye cause njalo mangithi ngizama ukukhuluma nawe mfowethu wena uvela uphakamisa umoya ufuna sifihlelana inzipho uyabona nalento eniyenzile kumfowethu lapha nine team yakho mfowethu angiyithandanga mfowethu uma nje umfowethu usesibhedlela ngendaba yento engasenzeki mina nalomuntu asathandana mfowethu asathandana kana ngitshele mfana ukuthi lento yenza nje akuyona ukuthi ngiyangidakelwa phela nina okokuqala nje ngikwazi ukuthi ngisuke nje umuntu mase ngibela vele kuma TV leyo nto ngiyithatha ngaphandle lemvumo yami ngiyenzelana nje ngiyenza mfethu la sizama mfethu ukuzofixa lento le aselifoni udlame asifuni izinto eziningi sifuna ukufixa lento le mfethu ukuthi wena wazi ukuthi intombi yakho lo mjida weyibamba kudala akasayibambi manje mfethu yini kanti ofuna siyenze angithi le ngane iyakhuluma nawe ukutshela ukuthi ayisambambi lo mjida naye uyazama ukuchazela mhlawumbe ngikubuze kanje wakwababona bendawonye cha awukazi ubabone wakwababona befonelana uya-assume awunayo isiqiniseko salona lokuthi bangidakelwa labo ngeke phela mina njalo ukuthi ngihleli nomuntu endlini ngazi siyaright siyathandana kahle then mekukhona ikhole engenayo efonini yakho uyaphuma emnyango walezwa nezwi lasibuka ukuthi usibulo okhulumayo angingezi bena isho bhutampa sinabo nje abakazi bangitshele ukuthi nisake sathandana kwenza kanje so manje mekuqhamuka kuba izinto ezenza kanje ngicela ngamele ngenze njani mina yini mfowethu ungatsheli laba abakutshela ukuthi mina naye siyathandana bakufikele nobufakazi obuphathekayo ukuthi siyathandana at least mhlambe ke ulwe phezukwento uyabo oyaziyo phezukofakazi ophethe ngesandla kunokuthi ulibele ukukhuluma phezukwento ongayazi kwawena kumele ngikhulume phezulu into engayazi because mhlawumbe kube nangithatha nangidlalisa phansi nangichazela isitori nje basiphelele mhlawumbe kwakuzoba right because manje mina sengifanele umuntu oyisilima nje ngiyaxhaphazeka ngiphatheka kabi because siyakhuluma ke kuAnele la ukuthi ayidefend awunankinga mhlawumbe meyabe sim-eda kube uyena mhlawumbe oshoyo ukuthi kwenzakalani nayi kulungile bhuta mani ngam-eda ekinking cha ngibambela kanjalo mfethu
ngibambele nje mfethu kanjalo mfethu. Hey, yabona nje mfethu emhlabeni. Sibone ukuthi siyamthola yini. Yo. Anele. Angazi. Hello? Anele? Hello. Yebo mama kusayimini uMatifana kumjolo show. Yebo ngiyakuzwa. Sengizama ukuthi ke manje kube uwena ozoxazulula lento because on the line I do have uSihle kanti noSibungi naye la e-studio futhi ukuthi mhlambe mengabe siyikhuluma lento sisonke sizobathathu umuntu wakho uzozwa kangcono because ungathi nathi noma sithi siyazama ukumcacisela akayizwa lento ukuthi awusathandani noSibu mhlambe awumtshele wena sikhona nathi sizwa naye elalela ukuthi awusathandani wena noSibu. Ukhona la kukhona. Yes. Ukhona Sihle mfethu usasekhona ngani? Yebo ngisasekhona. Kunento engicela ukuyibuza la. Sure mfethu. Ngicela ukubuza ukuthi inamba yakhe Anele niyithatha because uthe inamba sakhuluma. Iqhamuka ngaphi inamba? Okay, ngicela nje ukucacisela mfowethu. Ngithe asisakhulumi nathi ukuthi inamba yakhe angisenayo. Inamba yakhe nginayo. Yikona ukuthi asisakhulumi. Ingakho bengithi kuwena bheka izingxoxo zethu ukuthi sagcinane nokukhuluma. Uphinde ubheke ukuthi sigcinene nokufonelana. Inamba yakhe ikhona. Ukukhuluma nje singasakhuluma. La wendoda lithi ungazongidakela mina yabo lento ngenzela yabo lento enza manje sekungijwayela phela manje. Ngingenza isilimo. Because manje ufuna ukuthi inamba yakhe angisakhuluma, inamba yakho unaphatha ngikhuluma. So manje njengoba ngikwazi ukuthi ngifonelane futhi mina isilima lapha nibona ukuthi ungidakela wonke ekho nikwenzani. Mana mfowethu angithi ngiyakuchazela njengamanje ngithi mina bheka ukuthi sagcinane nokukhuluma. Ubheka ukuthi ngigcinene nokumfonela. Kunomehluko ephakathini kokuba nenamba nokuthi umuntu ugcinene nokumfonela. Ayikho into engizobheka mina lawo. Anele akachazi na ukuthi wenzalani. Ngoba ngiyangidakela nje nobabili. Anele mama. Awusikhiphe kulolu bishi. Sihle. Yebo ngiyakuzwa. Ngakuchazela ekuqaleni Sihle. Namanje futhi ngisazokuchazela. Ngizokutshela into straight. Kuzoba ukuthi uyayithatha noma awuyithatha angisahlangani sengikhathele sengifuna ukuphuma kulolu bishi lolu. Ngikhathele wena nale drama yakho yenzayo ngikhathele. Sihle ngakutshela ukuthi uSibu dala ngahlukana naye. Ngakutshela ukuthi uSibu asisaxhumani naye. Ukuthi unayo inamba yami akusho ukuthi uyangifonela. Uyazi kahle wena efonini yami ngiyibona inamba yakhe wena kube uyayithinta inamba yami ifoni yami ngiyibona inamba yakhe efonini yami wena. Yazi ukuthini Sihle mina ngikhathele lento and angiboni ukuthi khona into esazoqhubeka phansi kwami nawe. Ngikhathele sengi-right drama yakho. Imali. Mawuthi awubuzi lento lisazoqhubeka qonda ukuthini ngalokho? Angazi kodwa nje sekutshela into engitshela wena ukuthi ngikhathele enizophinda futhi angiboni ukuthi lento yami nawe isazoqhubeka ngenxa yesenzo sakho. Lento yenza udala ukuthi ufuna ukuthi kuze kuchithe igazi ngenxa yento engekho. Ngihlezi ngitshela ukuthi mina noSibu kade sahlukana. Kangakanani ke mase seyeze wayoyiveza ngama TV. Kangakanani. Namanje still awukholwa and ukhuphula nomoya still awuzehlisa. Ngoba ngiyabona la mina nginokuchaphazeka mina la nginokudakela kokukhona. Kuningi futhi so manje noma ungitshela ukuthi na usabona into eziqhubeka qonda ukuthini mhlawumbe uzafuna ukuthi ubuyelane naye futhi. Uqonda ukuthi mfethu mabo uqhubeka nale attitude yakho nalomqondo wakho uzosho umuntu okuthandayo ukubekezelelile ahluleke ukukubekezelela cause uyalwa wena une attitude embebhedayo so nje mfethu uzokwaliwa uma uzoqhubeka lomqondo wakho is true qhubeka ke kodwa ngoba phela wena ngithi usile wena uyibhoza. And futhi nomunye umuntu ozomthola ekuhambeni kwesikhathi mawuzoqhubeka nale attitude mnganami uzophinda futhi ube nenkinga. Isimple nje lento lemfethu zehlise ulalela umuntu esifazane ekutshela iqiniso cause nakho nami ngiyakutshela utshelwa yimini awuzwa abantu utshelwa yimini ukuthi akwenzeki lutho phakathi kwami noAnele futhi. Yebo kunjengobesho akukho futhi okunye. Uma uqhubeka nale ngqondo angazi okwakho lokho mina ngizobe ngasekho. Lelelani nazinto. Melazi bunje melazi into yodwa ukuthi ukuhamba kwakho mina nje nalento ethi ayisoze yaphela.
kuyocaca ukuthi Imake mfethu mengabe uthi ukuhamba kwakhe into yakho noSibungu kuphela uqonda ukuthini? lokho kuchaza la sobonana khona kuyocaca ukuthi impela nje kuyabanjwa noma phela manje angikhona ukuthi mina ngaluza umuntu lento ekubeni sengihlele ukuthi into right njengoba ngithola uAnele ngiyazithola izora bengithola umuntu ebengizophila naye impilo yami then mase kuqhamuka izinto ezikanjena esithi njani. So wena ngamanye amazwi uthi awuyimisela ukuthi iphele lento. Hayi bafuna mawuthi uAnele uyahamba naye kumele abe ready nje ukuthi le mpethu ayisoze Mfethu okay aware ukuthi lento uyikhuluma live on TV uyikhuluma kubuka abantu and sekukhona nathi ke manje we are a production team siyi-TV singayenza ngenye indlela mfethu lento ongeke uyithande nathi sikhombisa ukuthi lamandla onawo nathi sinawo yabo. Hayi bafo engakutshela kona nje ukuthi azilimeze etsheni because mina ngingasengathi okay ujimile wena uthi azilimeze etsheni. Ya impela nje makumele nje ukuthi impela iqhubeke ngizoyiqhubeza ngeze ngingekho ngangibisa Wesihle uyanothisa kodwa ukuthi uAnele angahlala uma wena ongashintshi attitude because njengamanje iloli into efanele uyilungise mntakababe attitude zehlise mnganami zehlise ngoba njengamanje uzama ukubhala u1 emanzini into engekho le oyilwelayo ayikho into yakudala owafika nawe seyiphelile. Baba sayingane mfethu besafunda isikole ngangakwazi futhi wena nawe wawungangazi ngangizokwenza njani angizohlala ngilinde ukuthi uzofika ngikunakhona ngingakwazi mfowethu into endala leyo mfethu ngicela nje ukuthi uvume intombi yakho leyo wedwa mnganami musukuzitshela izinto ezingekho phoma kweyami ngedwa pho why phoma uthi khona ofonayo kuphunyele eminyango asazi phela thina mfethu ubuza intombi yakho but ukhiphe uSibungu kulento because sekucacela ukuthi uSibungu akekho kulento lena wena mawukuthi lento iyaqhubeka kanje fena yabo njengoba sesingenile thina nomthetho mfethu sizowufaka andikini sizofika sikusayinisa izinto ezishoyo ukuthi ungabe usasondela ke manje kwakuyena uAnele lowo because mhlambe noAnele usehleli nawe akasakuthandi but ukusaba ngoba unodlame yabo mhlawumbe ngisaba mhlawumbe kube ngodlanga mhlawumbe kade ahamba because nawe yazi ngakho sometimes usinemkhulu uthi singicasula kakhulu ukuthi lento sengizayifunda thele yona mina akekho umuntu osangithatha ngihlalisa phansi manje ufanda out wrong because ufanda out into engekho ufanda out wena nge-ex yakudala abantu besake esikoleni wena uyafika kudala uyabona ukuthi lento ayihlangani ujola nengane eseyindala ulwisa umuntu wajola naye sayingane mhlambe lapho khona umjida manje oyiququdayo lapha endaweni awumlwisi yena ulwisa umuntu wrong mhlambe ongayiququdanga futhi ngoba babesayingane futhi manje phela mina ngifanda into wrong futhi mina ngiyasangana ekhanda ukona kusangana ke lokhu yabo lokho kwenzayo ikona kusangana sokuthi ulwinto ongena ama facts wayo and into engicasula kulento le ukuthi kunabantu aba-involved abanye abantu ngale kwakho noSibungu uAnele umentionile ukuthi ngisho endaweni ubizwa ngesifebe unamagama abizwa ngawo izinto ezenzekala ngenxa ukuthi uSibungu mevakashile kuyaziwa ukuthi nizolwa nina nibangena yabo kumele phela vele abize ngazo isifebe ngenxa yezenzo zakhe mhlawumbe wena uyajabula ukuthi unentombi ebizwa ngesifebe endaweni ya khona ngikho kanjani uthandane nesifebe pho qhubeka kanjani nesifebe mawuthi ungibona kanjalo mawungayikhola lento esishoyo inkinga nje izenzo zakho nje wena inkinga yakho zenza isigora wesihle wakwamthanda kodwa uAnele angibuze kanjani ngingasho ukuthi ngingamthanda kakhulu kabe futhi usamthanda namanje usamthanda futhi Anele ukhona kule relationship mama noma inhliziyo ayisekho sekusela umzimba hayi ngikhona ngomzimba inhliziyo ayisekho ngenxa yezenzo zakhe mhlawumbe emengashintsha enze ngalendlela esimtshela ngayo singaqhubeka sibe right yabona Sihle le ndlela akaqhubeka ngayo yiyo le yenza ukuthi ngiphume yabona uSihle ngithi mina uSihle mina lokhuzana lamandla akhe okulwa akawasebenzise kuma emotions wakhe because njengamanje ulawula ama emotions wakhe and azomlahlekisela into ekhona ngento engekho intombi yakho leyo mfowethu intombi yakho angikubangisi mina mfowethu
So Usuka lokho mfethu ukungithemba. izethembe mfethu uzehlise mfethu uma ngabe efone ephumela ngaphandle ukhulume naye mfethu. So akukwazi ukuthi indaba zakakho mfethu uzithathe ubandakanye mina mfethu. Mina ngingene mfethu. Mangabe ubona into ongayiqondi kahle khuluma nemama ulitshele uhlale nalo phansi. Mina mfethu angingene lapho mina mfethu ngiseThekwini nilapha eMaritzburg. Alright, ngiyanizwa. Bengicela ukubuza la mbuzo wodwa kuyena uAnele loyo. Sure. Ukuthi yini phoyisa ukuyenza uma usuke ngikhuluma naye noma mase ngikhuluma naye kungena icall emese yaphuma eminyango. Yini bakudala yini lokho? Abe Sihle, nginabangani. Ngeke indaba zami nabangani bami uzazi zonke. Angimeli indaba zabantu besifazane uzazi zonke. So kumele ngiphume vele. Manginezinto engamele uzizwe. What do you mean ukuthi nabangani? Yebo nginabangani. Oh, shuthi mina nginabo shuthi mina. Or mina mhlawumbe ngoba ngifonela mina. Angisho ukuthi awunabo, angisho ukuthi awufonelwa. Kodwa phela makwenza leso sikhathi ayikho into engizoyenza. Cha nina ngidakela nje. Mina Sihle, mina engikusho kuwena Sihle ibhola likuwena. Ukuthi uyasinika silidlalise ngalendlela olidlala ngayo thina sifaka nomthetho ke because njoba ngikufonela mina ukuthi qedani lento le wrong lempi le ayiphele but wena mawukuthi uqhubha ngalenkani yakho nomqondo wakho lo sizokudlalisa ke le game oyifunayo but into esiza kuwena kahle ukuzocela kahle ukuthi mfowethu yekani lento eniyenzayo nibancane and mhlambe ngeke uze uyishade nalengane oyilwelayo yabo because usasemncane usazokhula. Abanga nje. Ngiyakuzwa bhutami ngiyakuzwa. But into ezingibasele namanje abasiboni isidingo sokuthi bahlale phansi nami bakwazi ukukhuluma kahle nami. Abasiboni. Manje sikule call lena akekho safika kubona osafika nesolution ukuthi sihlale phansi sikhulume. Ufree nini mfethu usilunguze lapho kuwena sihlale phansi sixoxe njengamadoda siphuze no juice. Kuyimanje bafo Anele yakwazi endlini kuyimanje sangithatha nje yanibeka endlini kwazi isikhuluma. Wama usayikhulunywa lento namanje sazoqhubeka. Okay mfethu siyeza ke lapho ke sizoza lapho sifike sikhulume nawe kahle hayi ngodlami iyaphela lento yasithembisa. Hayi mawuthi bazongenzela nje into right kuphela singakwazi ukwazi sixoxisana njengensizwa sports senze njani. Okay siyeza lapho mfethu. Ngicabanga ukuthi indlela engcono leyo sivele sekuyena lo mfethu. Yeah sikhulume naye simuze uthini simkhombise futhi ukuthi asimsabisi mesithi lento ayiphele we minutes. Kwa manje le ndoda isebenzisa ulaka la ku wrong khona. Yabona izoboshwa. Izolahlekelwa. Yabona nje ubuchaza ukuthi lo muntu mhlambe ngeke azamshade nokumshada. And uyabona ukuthi uAnele manje akasamthandi kahle kahle. Usehleli nje ngoba uyamsaba. Yeah, nangesimo sokuthi bethandana isikhathi eside. Kodwa nje inhliziyo ayisekho. Hayi futhi ukuthini ibehavior yakho mfowethu. Yani ayibafethu kunzima. As much as ingishiye ngiyishocked le ndaba yanamhlanje kodwa ngoba ngisakwazi ukukhuluma kusho ukuthi bengishocked kangconywana. Ngakhohlwa ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show nasenkundleni zokuxhumana sikhona Umjolo. Otherwise ungaphinda ke futhi ke ungi-email ethi dlala@matifana@gmail.com. Uyazi ufuna uDJ ufuna uMC yilapho kungithola khona dlala@matifana@gmail.com. Hlangana ku-episode elandelayo isayinye nje hashtag esiyisebenzisayo road to 500k subscribers. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Kulungile ke bye.